Ngenza ukuthi nginibekele namukele kuzonke indawo la kuzofuna khona le video igama lami ngumsezi aka Inkosi yo-admin. Mabuqala ngole kule channel qinisekisa ucinzele usubscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Sigameke ke senzeke kurulele mbiyo ukuthi kube khona ukhilisana phakathi kowesifazane nowesilisa. Oyenganza kwethe emva lokho wathi lo wesifazane wabeleke wangapholisa amaseko wadonsa ke isibhamu wadubula lo owesilisa wayeseshona ke kanjalo endaweni ke yesigameko. Kube seboshwe ke lo owesifazane ngecala ke lokubulala kuzo ke lezi insuku wenganza ukuthi zokulwa ke nokuhlunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Abantu abaningi baphawule kanjalo ezikhuleni zokuxhumana. Fisa ukuthi ngizovo lokho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Ahlanga phakathi kwi-comment section kanti abantu baphawule kanje ezikhuleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi kubhlungu kwenzeka ke kubantu besilisa ngoba bona abanayi kumuntu ozobakhulumela. Kuba lula mangabe kuzokwenziwa ke ilo owesifazane. Nangomunye uthi kwaze kwabhlungu okwenzeka ke ezweni sakhile kazi ke iyozala nkomo njoba ke isimo sime kanje. Hlala phakathi kwi-comment section mina sengifisa ukuthi izuvo lakho nombono wakho ukuthi ngicabangani ke ngalolu daba.